Yes. Noma imithi amehlo zikhona emhlabeni kodwa ngayamukela ngoba ngiyesenza yazwa ukuthi inkosi ngayamukela kudala bengibahlonipha abazali bengenza bazali I used to respect my parents ngiyumuzwa ukuthi ngayamukela noma bengabonakali ukuthi ngiyamukela inkosi kodwa azange ngimkhombe umzali wami my father and my mother zange ngimkhombe kanje abangishaya semudala mina bangishaya abazibangishaya ngumdala abangishaya ngumdala ngwazi ukubhodla nokubhodla sisangakutshela usisi kodwa ngeke respect as in respect him authority ngithethe ngake ngamukela inkosi in public what I dialogue in public apart vuma inkosi in public ngine-double vision in my eyes ngiyayiphinda le nto eshiwo ubaba omncane yabona nasingafana nobaba omncane mvangeli shilulahlangala what you grand la emhlabeni uready abangam-understand ngeke bam-understand ngiyam-understand mina ubaba omncane nakathi uready yazwayo asho njalo akanazo le nto lezi eziphathekayo akanazo lezi eziphathekayo sekadlulile ubaba omncane ushiwo last week ngathi udlule njengoshedrack nomeshaki no-abednego bathi siyofela enkosini uNkulunkulu wathi yaswela nina anifi undlulile njengoDanyeli wathi ngiyofela enkosini uNkulunkulu wathi yaswela awufi. Nobody decide nempilo yethu ukuthi siyofa singakanani. Just imagine ukuthi Yesu Kristu at the age of 33 years washona at the age of 33 years. Izwa ukuthi siyafika u-60 or asifiki as long as uphi sisenkosini. Asizameni ukusebenzela ukuthi siyofela enkosini. Ngiyawazwa namazwi nalokhu shumayela. Sometimes namuvula amazwi bese umuntu okhuluma phambi kwami ukhuluma ubufakazi. Jeremiah 1 bengumfakile uJeremiah 1 verse 5 Jeremiah verse 4 mhlawumbe verse 7 zathi ima funa ngesizulu kodwa ufuna ngesizulu la kwaphela khona impilo zethu bese ngena lwezi ingqina ngayo ya but amfakanga izikini ugcine sekamfakile asifune uJeremiah 1 cala verse 4 mhlawumbe ugcine 6-7 uzozwana ukuthi cela kuphi. Jeremiah chapter 1, verses 4. Yeah. The call of Jeremiah. The word of the Lord came to me, saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Ah, sovereign Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child. But the Lord said to me, do not say I am only a child. You must go to everyone I send you to,
and say whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you, and I will rescue you, declares the Lord. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. 10. See, today I appointed you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and overthrow, to build and to plant. Amen. Amen. IBhabhiloni sesekhona namhlanje nesizwe yazo. Le Babylon yakhuluma ngayo sesekhona. Ngathi yiyo sisase-Iran. Ngendlela iBhabhiloni kaza ngathi yiyo sisizwe sase-Iran. And sisase-powerful. Sisase-powerful. Awusibuke si-challenge i-America ngendlela eyisimanga. noNkulunkulu enemy ayisebenzisa. If awenzi kahle noNkulunkulu enemy ayisebenzisa. Ne-pride ye-Israyeli yokusho ukuthi Israyeli nawenza izinto nge-pride uNkulunkulu uyakwehlisa. Abantu baka-Israyeli abangasalandeli uNkulunkulu umbuso wabo bekawehlisa umbuso wabo njengokugcina bekachaza ukuthi amakhosi athize abo whatever bangalandeli umthetho uNkulunkulu ehlisa umbuso wabo. Amen. Nathi asihlaleni enkosini. Asihlaleni enkosini singasuki bazalwane. Ngokusuka ukuthi sizibuyisele emuva futhi kubuhlungu kanjani uhamba bese mbabona naso sothi anqobe egcineni ushona ungasekho enkosini. Sisazobuzwa bazalwane. Nisho niyakuthola. Sisazobuzwa ukuthi emhlabeni wenzeni. Emhlabeni wenzeni. Amen. Ngifuna ukushare nje namhlanje ukuthi uqine njengoba lalo kabele. Manje ngiyabona ukuhlanganisa nalento bengifunda kulamalanga. Ukuthi uNkulunkulu wasithanda futhi wase wanikela nangendodana yakhe ebona ukuthi lo mhlaba sumushile lo mhlaba ekuqaleni, but ufuna ukudlula la benibeka nje ubufakazi bakagcinile. uNkulunkulu kuGenesis 2:15 wathi sibize nezilwane amagama kakangene ezulu kahle. Wathi sibize nezilwane ngamagama because uNkulunkulu esinika umhlaba. Kusho nabantwana bethu nasibazana sibabiza ngamagama ukuthi uVusi lo, uThemba lo, ubani uAbraham uAbraham. Bathi uNkulunkulu wamshintsha wathi uAbraham, the father of the nation. uSarah wathi Sarah, the mother of the nation. Amen bazalwane. uJacob wambiza ukuthi uIsrael. Gama la Jacob lashintsha. After sekayisameni uNkulunkulu walishintsha igama lakhe. Wambiza ukuthi uzawubizwa ukuthi Israel. Ngoba wonke lamazwe isizwe saIsrael sitholakala phasi kaJacob. Bantwana bayi-12. 10 yibo laba benza isizwe saseNorth. 2 yibo laba benza isizwe saseSouth. Benjamin noJuda saseSouth. LaseNorth senzwe i-10. But yenzeke le-10 ngepride. Njengoba uNkulunkulu uthi pride uNkulunkulu uyadestroy la ngepride. Yabona uDonald Trump nje manje-pride siyathi sizozini. Ngiyafunda mina. Namlandela istrict. Yabo nje wane-pride so athi ngenza so. It's about him. Ngiyamtshela ngithi
ubuso waseMelika uzoyehla ngoba uNkulunkulu engafuni ini ipride. Ngamagama ngegama bona abantwana bethu nasiloko sibathiya amagama nasibathiya nangamagama angasi-right. Ucala umuntu angigcina alilandelile lelo gama. Ngoba mhlawumbe siyamdestroya destroy igama lakhe. Vele naye abawudestroy ngoba siyadestroy. Angisho ngalo mlomo siyakha. Lento ephuma la yile uNkulunkulu asinike yona. uNkulunkulu usinikile ukuthi sakhe ngalo mlomo. Angesenze siphinde senze sibhidlise ngawo lo mlomo. Thina sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Lento uNkulunkulu ayenze ayikwazi kuyenza nathi siyayenza. uNkulunkulu usinikile authority ukuthi ngalo mlomo wethu senze lento ayenziwe. Washo wathi asenzeni umuntu ngani umfanekiso. Wakhuluma nabo sibahleli lapha ngokuthathu babo wathi asenzeni umuntu bese lo muntu simfanisa wafana noNkulunkulu. Nathi sifana naye ngalo mlomo sifana naye. Siyakha siphinde sibhidlise. Amen bazalwane. Batwana bayakwenza ukwade ukhiphe namagama angasibayo. Yiwo mhlawumbe kusho njalo ukuthi yazi kumele nomhlukumeze uthule kancane. Jesus uthi nawuhlukumezeke ukuthule kancane ngoba khona la kumele ungaphenduli khona. Inkosi uJesu bayibuza asangaphenduli. Sebambuza laba amaFarisi nabaSadusi bambiza laba bambuza ukuthi wena uthi inkosi uyonke lento. Inkosi uJesu azangiphendula. Kodwa benza bebaphendulana bodwa. Futhi bengabazwela ngoba nakuphendule yena. Phendulisi. Lokugcina kwenzeka lento ezingasi-right. Inkosi uJesu yathi angibazwele ngingaphenduli. Baswele nabantwana nokukhuluma nathi. Ukhulume nabo besenzana wehla kancane bazalwane. Amen bazalwane. Kuningi okufuna ukubheka nje ngiyahlanganisa. Sokuthi abantu abazalwane ukugcina besikangeni lesizwe. Athi ufuna ukubheka nje okuningi ukujenerali knowledge esisenza ukuthi si-understand. Nawuzovakashela umuntu iBhayibheli lithi othawezana umuntu othawezana uyavuleka. Ngiyafika kwakho nakokota nangikokota awufuthi lungile ngaphandle ngiyathuka nakokota ucele uyavula noma ngabe ubaba noma ngabe umama. Yabo ekugcineni yakuvulela. Nangivulela ngingena ngithola umuntu umama phakathi or ngithola umuntu ubaba phakathi ngizongena kanjani? Angisibhadili sizozana ithi kokotayo zani uyamvulela. Nongivulela kumele ngingene. Nangena kumele ngibe yini? Ngibe yi-one phakathi. NoJesu kunjalo. Ufuna nakakokota nakangena athole ukuthi uyiwani. He's a jealous God. He's a jealous God. Akafuni ukushare. Angithi thina sakho ngomfanekiso kaNkulunkulu. Nasakho ngomfanekiso. Nangikokota ngithola umunye ubaba phakathi. Ngizophila kanjani? Ngizo-accepta kanjani? Ngizongena kanjani endlini ngoba khona umunye ubaba? Khona umunye umama phakathi. Ngizongena kanjani kulokhu ngoba khona umunye umama phakathi. Kufanele nje sikhulume nento ezi-general knowledge. But ezenza ukuthi uNkulunkulu sizokwazi ukum-understand ukuthi uNkulunkulu onjani. uNkulunkulu ufana nathi bafowethu. Lento ezenzeka kithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba yenzele ezulwini. Lento ezenzeka kithi nakuNkulunkulu ziyenzeka. Uyakokota. Waqeda kumele umvulele. Utholakala umuntu. Unless ukukokota uNkulunkulu. Bese emva ngicela umsizi lo ngaphakathi simkhiphe.
simkhiphele ngaphandle kusale wena. Amen. Amathemo amaningi ukuthi funa nje sibonisane nabazali ngoba sidila nenhliziyo. Sidila nenhliziyo bazali. And le nhliziyo zethu kumele sijima kahle ukuthi la usesibhedlela. Angisi-perfect nabazali. Yiko ngise esibhedlela. Nami ukuthi uzulaphela. Okokuqala ngoba ifike sibangile. Badele ngibekile lapha kaJeremiah 1:5 engizovala ngayo. Amen bazalwane. Okokuqala bazalwane. The church is under attack. And the attack ayikho ngaphandle. Senkonzweni. Senkonzweni attack. Abafundisi abazobamba abantwana amabele. Sifuna nje lapha amalala. Bafundisi babinga abantwana. Umntwana omncane ungabanjwa amabele. Abafundisi asisikhulumi lezinto emakhonzweni. Kumele sikhulume nazo. Usathane wenzani? Ufaka ifear esontweni. Ukuthi abantu bangezi esontweni. Ngoba lokungqola kwenziwa yithi futhi esontweni. Uqekezwe imoto enkonzweni. Abantu bazoza kanjani esontweni? Uqekezwe imoto. The attack is also at the church. Amen. Lesi sikhathi siphila kuso bazalwane sesinzima sekuyabonakala ukuthi isikhathi sokugcina sesigcineni bazalwane. Asikholweni ngamandla. Asisondeleni kuJesu. Ushilo la usesi wathi awukhulumisana nomakhelwane kodwa uzosontweni. Ilusi zokuza futhi nasosondela entuzweni. So judgment day sosondela mntangathi singabona somile la eduze kwaNkulunkulu avele kumakhelwane. Uyothini? Nangamakhelwane yavela la sokuseduze kwaNkulunkulu. Sekusele kancane ukuthi ungene ezulwini. Nangamakhelwane yavela. Akwakayibonisi. Asilumseni nemindeni yethu bazalwane. Ayizwa asipefect. Yonke imindeni inamaphezwana. Akasizameni all the time. Ukuthi siyilungise. Nemindeni yethu. Amen. Kamishani bazalwane.